Yeah, Devon Network sishilo ke sathi siyeza eNwabi High School eNgonyameni la kubhekenwe khona nenkinga iscourge of gender based violence. Mr. You are part of this school. Kusho ukuthini kuwena ukubona uMC Phumza nefoundation yakhe bezile kule sikole bezo addressa indaba ye gender based violence? Kungijabulise kakhulu konke okwenzekayo suku namhlanje noma benginovalo but ngoba sengibona iprogram iyaqhubeka nezingane ilalele zikhona kungijabulise kakhulu nje nabantu abakhona bakhulume kahle into vele sihlezi sishumayele einganeni but okwanamhlanje ingane ngichazile ngathi kuhlukile kakhulu kuzothatha usuku lonke ngoba izinto ezikanje sike sikhulume ngazo emthandazweni bese ingane ziya emaklasini but okwanamhlanje ngichazelile ingane ukuthi kuhlukile ngijabulile nje kakhulu amazwi anginawo. Kuzwakala ngathi wena impela obuki department yok accept initiative enjengale ukuthi ize esikoleni. Yebo singakhuluma nje noPhumza nje lightly ngoba ngimbone ngathi uconnected nabantu abathile ngamcela ukuthi uLSA wala ekhaya ulena support agent ngibhekelela inhlala kahle yabafundi ngimele ukwenza ama awareness einganeni inyanga nenyanga ungangisiza yini ukwenza le awareness kanje wavumela phezulu. Kwa ukuthi ke usengitshela nokuthi kunabantu abathile abasemaceleni abafuna ukuza usebamemile umcimbi omkhulu akona lo 30 minutes 1 hour suke siwenze emthandazweni ngakujabulela futhi kakhulu lokho ngiyabonga ukuthi kube impumelelo. Ngicabanga ukuthi mhlawumbe ikhona experience onayo la esikoleni ingane mhlawumbe uthola ukuthi iyi-victim ye gender based violence niyayindile kanjani nezimo ezinjalo? Siyasebenzisana no DSD siya reporter bayithatha ingane bayihambise la kumele bayihambise khona iattend lawo amaklasi kumele wa-attende isizakala ibuyele esikoleni noma bayisizele khona la esikoleni. Yebo kunzima kangakanani ukudila ke nengane othola ukuthi iyi-victim othola ukuthi mhlawumbe inenkinga zokungakhophi inenkinga zokungakwazi ukuthi mhlawumbe iconcentrate ezifundweni focus. Inkinga iba khona ezinye ingane azifuna ukukhuluma azifuna ukuvuleleka angazi noma ziyasaba noma zibona ukuthi uma ngabe ikhuluma ize kumina izobe siyabonakala ukuthi nenkinga ngoba isikhathi esiningi ingane eziza kumina ingane enenkinga bese ngiyayilekelela but ngabatshela ukuthi abakhululeke noma umuntu angaya kotshela omunye uthisha lo uzobe seza kumina athi kunengane ethile bese mina ngiya kuyona eceleni. Inkinga nje izona lezi zokuthi ingane ziyasaba ukuvela obala sizwa kwesinye isikhathi ngoba sitshelwa mhlawumbe iclass rep noma ingane kamakhelwane eyazi ukuthi kwenzeka into ethile kusibanibani. Yebo mhlawumbe lokhu kusho ukuthini enganeni ukuthi sivakashele abantu coming from different professions? Ngicabanga ukuthi kuzozenza zivuleleke zibone ukuthi kubalekile ukureporta izinto ezenzekayo kubalekile ukuvoice out mangabe unenkinga zikwenze nje zikujwayele ngoba ngikhona for zona mina makuthi into ingaphezulu kwamandla ami ngibe sengiyarefer kubantu abangaphandle. Misicelo siyabonga. Ngiyabonga kakhulu. Besikhona si Devon Network. Danko.